he suppressed a unsuppressible person. Yo ngasiphula isingisi kwangathi ngiphula inkuni inswaba zokubasa amadoda asikubingile siphile sikomkela kule channel hamba phambili indaba zakabhoqa bkhabo moshe sacela wenza ubulungiswa uciphize usubscribe button uciphiza na bell khona ubona kama video amasha esiwafakayo kule channel. Ungizwe Mchunu ukhuluma indaba yomona, ukhuluma ngendaba abaphathi abasuka euniversity befundile befike emsebenzini behlukumeza abantu bebe nomona ngenxa yokuthi aba understand ukuthi bakiphi na kanjani indawo. Masikhuluma indawo esemsakazweni nje fune ngabe umsakazi mhlawumbe usomsakazi wathatha umhlala phansi ubuye uzobomphathi noma mhlambe ke unekhono uke wasakaza ndawo nathizo ubuye uzobomphathi hayi usuke university nje mase namajazi akho qhamuthi uze emsakazweni uzophatha ngenxa ukuthi wena ufunda ngetheory awunakhono awazi lo so ngeindustry ufika uzomonozela abantu uxoxisa abantu kwaje zonke lezi zinto ezibhedayo. Ungizwe Mchunu uyaveza la ukuthi na kanjani loyo mphathi owammonazela wazomxoshisa ka-SABC for sure umembona kumabona kude liyawa ume phezu komkakhe. Ungizwe Mchunu nathi na kanjani iclip esiyiphethe azenzelwa na kanjani egeqa amagula yabona. So leyo nto leyo iyenza ukuthi umona ofica abantu bephethe lapha umuntu asuke nawe university nakubo ezowezophatha thina acaba uzohlula thina. Mina nemphathi owake wangiphatha waba nomona ngami wangicindezela wangifisela ukuthi ngaphumeleli eneshow yokuthi ngishepheke umkakhe liyawa mangibona ku television. hayibo Because he knows lapho uyakuzwa nje namanje vele he knows that he have suppressed then unsuppressible kwakuyilaphi lapho and at SABC injalo ngempela ke indaba injalo ngempela ke mbukele khona la ku YouTube engabe ubanikele umphathi wacindezela Ungizwe Mchunu for sure vele ke lo mphathi loyo uyanya la ekhona cause iChunu phela mfethu uyabona na ukuthi iphumelele liyaphumelela ufana nespring othi ubusicindezela ushonisa phakathi phinde sikhuphuke futhi umcindezela kanjene ke umuntu ofana noNgizwe umuntu ofana noNgizwe umuntu ongasoza umcindezela for sure la khona lo mphathi wa SABC uyanya uqinisile futhi Ungizwe methi liyawa umephe komkakhe ethi uyabona uvulo SABC 1 khonani iChunu phela ngeyoqede mfethu umuntu wabantu lo dala zimnetha kudala zanzeka kuye kodwa namanje still usamile ungathini ngeChunu uthini okuphawula na kwi comment section ake sizwe ukuthi ngempela ke uthini uyalisola iChunu ngenkulumo yalo uma lisho kanje. iChunu ngilithanda ngokuthi ke hayi bafethu lina lento ebizwa kuthiwa i-confidence liyazethemba ngendlela ezimangaliswa into lento elikhulumayo lihleze kukhuluma ukwethemba lihleze kukhuluma into esuka enhlizweni ngeke ulizwe futhi ke liyabuyisela emuva lawo mazwi. iChunu Ungizwe Mlando Mchunu lo imvuma mfubane evonyana Obama eMelika okusala konyoni phezulu kobuya kuze emhlabeni kofika phansi kuziswa mbethi ngeke usibambe isitho senkabenkoli sanqasha. Hey kodwa sobathini labaphathi ngempela abasemsakazweni abahlukumeza abasakazi bese bayabaxosha bayabamisa bafika lapha namajazi abathola ema universities bese befika bezohlukumeza abasakazi bonke nje bani kanje nabasakazi abaxosha lapha kaGogo.